Uma uzela amawele ekhaya, abantu abakhulu labo abantu abangamakhosi, abantu abayinhlahla la kuyinhlahla ukuzala amawele. Kuyinhlahla ngendlela esimangaliso kabi kabi. So-ke amawele mengabe ezelwe, abantu abafuna ukubongwa labana benzele umcimbi wokubongwa ukuthi bayabongwa njengezingane ezingamakhosi engabantu abakhulu lelo khaya. Ngakho-ke amawele awafani nawo-ke, ingakho kunemicibilisho eminingi egcinwayo kumawele uma ngabe ukuthi azelwe. One, uma ngabe amawele ezaliwe wangawenzela umcimbi wokuwahlukanisa ukuthi okay noma bengamawele kulungile kodwa sicela ukubahlukanisa-ke nanasi isilwane. Siyabahlukanisa labantwana senzela ukuthi omunye mangabe eba nenkinga enga-affect omunye. Ilapho thola ukuthi mhlasimpe mangabe omunye umntwana eba nenkinga kugcina sekufiphaza nalona omunye ngoba basuke bengahlukaniswanga. Behlukaniswa ngesilwane nakhona futhi. Ukuze omunye uma ngabe edlule emhlabeni kungaphoqi ukuthi enzele umcimbi ekubeni omunye esaphila. Kungaphoqi ukuthi angalwisi lo ngezinto akumele enzelwe zona ekubeni mhlasimpe echitha igazi. Mhlawumbe engagcina nje ngawo amaswidi ama-aphulo kwebekwe emsamo hayi mfowethu ngiyakukhumbula kanjalo. Kodwa into echitha igazi uma ngabe esaphila lo ophilayo. Izinto ezinjalo kusuke zenzela ukuthi amawele kufuneka ehlukaniswe uma ngabe ezelwe. Amawele ayabongwa, amawele ahlukaniswa. Uma ngabe lo mfana le ntombazana ezelwe kuye lo mfana nentombazana. Uma ngabe intombazana ingena ebudlelwaneni liqoma likhipha impahla. Uthengwa impahla ithengwa ngokwehlukana. Indishi eyalo mqomi kuphinde kube indishi yalo futhi wesilisa. Azokwazi ukuthi nayo mangabe impahla intombi seyifika neqhikiza nendishi esuke nempahla zamkhonyana. Kube ukuthi naleyo wesilisa ukhona ngoba bangamawele. Naye wesilisa mase ethengisa ulukesi sembesa intombi. Kunesilukesi lentombi yakhe, kunesilukesi lalo omunye omne wabo. Kuhamba kanjalo ngento zamawele. Kodwa okubaleka kakhulu ukubongwa nokuhlukaniswa. Ngiyatholakala enambeni yami uma ungidinga uma ngabe kufanele sifike kini sizosebenza udaba kini ukuthi mhlasimpe hayi ngoba ngumthandazo ukuthi okay lapha ke nje manje sizobheka ukuthi umshado wesintu uhamba ngendlela kuyiyona sizobheka umemulo umhlonyana ngiyakhona ngiyabhukwa 069 39 37 19 inamba yami engibhukwa kuyona leyo sikwazi ukuxoxisana ukuthi okay wena nomshado wesintu ufisa ngibe khona okay bese siyakhona ukukhuluma. So amawele ekhaya ayinhlahla ayabongwa. Ngakho ubona abazali bazobaphindelela bewisa ngisho inkomo impela kube kuphithizele kulelo khaya kubongwa amawele. Umsebenzi wawo umuhle ngoba amawele ayinhlahla ekhaya. Uma ngabe amawele engahlukanisanga ilethe eshaya amawele amaningi ukuthi uma ngabe lidlule elinye lenda ku-affecte kakhulu leli linye ngoba mangabe ezaliwe asuke engenziwanga into ekuthiwa ukuhlukaniswa nanokuthi futhi ilento ukuthi amawele emehlukanisiwe kwenzela ukuthi kungabe sekuba nemicimbi ezophoqa kulo ukuthi echithe igazi ngoba kusuke kusekhona lo oyena futhi ophilayo. Amawele ayahlukaniswa amawele. Kuyinhlahla ukuzala amawele ayabongwa mangele ntombazane lo mfana uma sekukhona lengene ebudlelwaneni nalo lelinye liyenza njengoba mawukuthi bagonqa bonke. Uyagonqa naye lo ngoba bangamawele bazosina bonke esigcawini ngoba bangamawele. Kunjalo nje ukuthi kuhlukene ngobulili akusho lutho ngoba bawumuntu oyedwa bona. Bayinhlahla amawele ngane zakwethu. Ngiyabonga ngethuba.